Bogogo nabomkhulu ngiyanamukela ku-channel yami nesahleli nesalokazi senu intombi endala ugogo Patricia. So namhlanje ngizophendula omunye umbuzo. Kunomntana ethonga kuma-comment section othi uphuphe ejahwa egijimiswa inkomo, kodwa kakunenkomo e-white then lenye i-black and white angazi inkomazi or ini zimjaha kodwa zimlidela emanzini. Nawo bantwana bethonga, iy'nkomo emaphusheni ziye zibonise abantu abadala, and abantu abadala njengoba bakujaha kanje sho ukuthi kukhona isimo esiphuthumayo esingafuna ukuthi-ke wena bese udraga iy'nyawo zakho bese uthatha isikhathi. Amanzi ayenzani? Amanzi ayahlambulula, amanzi ayageza. Khona isimo esiphuthumayo sokuthi wena uye emanzini uyogeza, sophelelwe isikhathi, uyajahwa, uyabonisa ukuthi asisekho isikhathi. Mhlambe kudala bakubonisa uphupha amanzi, noma kudala bakubonisa ukuthi ushawa ngey'chitho, noma kudala babonisa ukuthi maybe uyingane yamanzi wena udingeka emanzini, kodwa awuboni. So manje sibayakujaha ukuthi ndoda, mama, gogo, mkhulu, isikhathi sesishayile. Yabona? So wena okufanele ukuyenza ukuthi ake uye emanzini, ake uye emanzini. Mhlambe yibona abantu abadala abafuna ukugezwa, or mhlambe wena ufuna ukugeza, noma kunesimo esidinga ukuthi sigezwe. And uma ubuye emanzini uzobona khona izinto ezizoqhaqheka. Mhlambe uma uqeda ukugeza bese mhlambe kukhona into bazoyivula noma bakukhombe yona ukuthi no, nasi isimo ebesiyenza ukuthi sikuphuthumise sikise emanzini ukuthi wena uyogeza. Noma bacale bakuvezele iy'mfihlo, noma bakuvezele ukuthi no, wena inkinga ukuthi kunabantu bebazama ukukuvala, noma thina sagangwa, noma thina sashona sinamaqala, ngoba amaqala wabantu abadala ayothethelwa la ngathi, abantu abadala bayogezwa ngathi. So makugeza wena kusuke kugeza bona. Ake uphahleke mntana ethonga, njengoba sowubona umfula-ke shuthi bebakulindele emfuleni-ke ngothi wena udinga umfula. Yabo, inkulumo yabantu abadala, you don't need to question it. You don't need to question it, because uzothi uthi uyahlola bese kuqhamuka ukuthi abantu abadala bathi wena awulaleli. Uzibuza ukuthi angilaleli kanjani, kanti mabathi wena awulaleli basho ukuthi siyakukhomba sikubonise izinto kodwa wena ungaziyenzi. So if abantu abadala bakukhomba into bathi wena uyenze wena ungayenzi, ucabanga ukuthi kunjani kubona uma ufika uphahla uthi ngicela umsebenzi? Bayokunika, and mhlazane bayokunika nabo bayodraga inyawo ukuthi okay, nawe uma sikucela awuyenzi immediately, nawe uthatha isikhathi sakho, nathi sothatha isikhathi sethu. Kodwa ibuhlungu uma seyibuya ngakubona bese siyakhohlwa thina ukuthi into zabantu abadala sesiziba isikhathi eside, bese mase siziphakamela bese sicabanga ukuthi thina yonke into izophakama ngelanga, just ukuya emanzini kayi-1 bese into zakho seziyakhanya, bese into zakho zibuyele esimeni. Ayisebenzi kanjalo bantwana bethongo, kodwa uNkulunkulu namadlozi wenu anibusise anikhanyisele, khanya kube mhlophe lesedi khanya gqamako ndawo abantu abadala engidinga ukuyolala yo. Ngirekhoda le message u-12:51 kahlahle seku-1 Ntatha. So ithi ngiyolala bantwana bethongo, khathalekile, ngiyabonga.